phupho lichaza ukuthini? Ngaphambi kokuba ngilichaze, ngicela ube nesiqiniseko sokuthi usubscribe-ile YouTube wethu wamaphupho ukuze ungaphuthelwa noma ngabe nini uma-ke sengiphendula lo mbuzo wakho ngiyofaka ku-YouTube lo uzobuza njengamanje kwi-comment section. Leli phupho lokuphupha uthandaza noma undiza libika ukuthi-ke unesithunywa esiphezulu wena. Ufanele ukuphakama empilweni kahle kahle. Lapho kuthiwa ngisho uphupha umuntu odumile ufanele nje ukuphakama. Unamandla kahle kahle akho. Unamandla nje impela, kanti-ke namandla uyowathola emkhulekweni. Kusho ukuthi kumele uzwane nokukhuleka. Kunamandla nje akakhona lapho uthi ukhulekela into kufezeke kuphenduleke ngobani amandla akho akhona lapho. Uma unombuzo ungabuza kwi-comment, ngizobe sengikwenzele yakhe video ngikuchazele kabanzi ngalokho ozobe ukubuza. Nisale kahle.